Siyabingelela ubingelelo baba udokotela ubaba wesizwe ubaba uJabulile Mfana omuhle nje ekhahla nona umzukulu amancinci namhlanje sine shooting nomunye obelapha indabuko wasiphathela i-topic ethi stop drinking. Baba awubingelele. Ngibingelele uMavuso lo wavusa imnotho amanye amadoda kwangabantu abazawuba nowakho umnotho uzovuka. Baba hayi ke asibonge kakhulu. Yebo. Umuntu wesilisa ofake icece uyibizwa ngani lento? Stawane. Yazi kubuziswa yini? Yabona uqala uzoshutha last week, ugcina uzoshutha. Wawufaka icece, ngibona usulifake la. Angizange icece. Nani usulifake la Liphi? Angikaze ngilifake icece. Eliphi? Kanile. Lapha la abengishada kule weekend. Awukaba kumemanga, abengishada kule weekend ngizwa. Uzongimema kanjani manje? Ngikhumbula manje. Ungamemana nami wena ucabanga. Ukuthi ngikhumbula manje uthi manje ucabanga mina kumema abantu. Uyangimema? Hayi uyangimema noma uyangimema? Ngiyamema abantu. Ngeke ngimenye into. Uma kabuya ngalo impela unkosikazi kathi kodwa baba usuka nje kuyo yonke into uncama komenye into. Ayingimeme into. Yimini memayo. Manje ngiyabuza ukuthi cha angibuze kuwena ukuthi labantu besisa abafaka amacici babizwa ngani uthi idawane sekubuza ukuthi kusho ukuthi isidawane wena nawe manje sekubona usulifake angeke ifaka amacici ngeke into efaka amacici kanti ongafaka nento endlebeni angazi nje anginangisho imbobo yecici angiyindoda mina ngicwele nje akushiwo uthi anginayo indawo ukufaka icici anginayo indawo ukufaka icici anginayo indawo engagojoswa kuyona ukuthi ngifake icici hayi uthi angizange banjwe manje indoda ayithintwe ekhaya hey oh hayi ukuthi kanti bekuyicici bekuyini lento obuyifaka la nto binje usuyifaka emunweni la ingeni la ayingene ngiyala la kuphela baba awubingelele khehla lami uMavuso lo wavusa emnotho abanye amadoda kwangabantu abazalutho ngibingelele kubabukeli bonke emakhaya ngiphinde ngibonge ku channel kaBaba uDokotela okuyiyona ekwazi ukuthi ingibonise nina bese ngikwazi ukuthi nginisize baba ithini topic yakho namhlanje ithi stop drinking topic ngiyiphethe namhlanje ithi stop drinking usho baba uyangithengene njalo kusho ukuthi uyangilawula uthi ngiyeke utshwala kusho ukuthi uyangilawula hayibo uyabona phela mengeke utshwala njengoba ngiyigwala kanje mina kube yithi kanti ngicela bengidakiwe ngikushaya into esibini sotshwala ngidelela kanjani ukuthi ngibhala ukuthi bengidakiwe lento okay sengiyayibamba ngoba nje sengibuza ukuthi yona ngiyigwala kanje nje kukhona ukuthi kulokuthiwa yeke utshwala uyabona bazokushaya abafana hayi bazokushaya ikhona lakho lelo kulona ngiyazi ukuthi ngikushaya ngithi ngidakiwe mase kuthiwa miyeke udakiwe futhi ngeke kuthiwa bayekeni kukhona odakiwe omunye engadakiwe kuthiwa yeke uzomlimaza kuthiwa umbotho udakiwe semshayile sengishayile vese noma ngizokuthuka ngiqale ngidawa ngithuka mase kuthiwa bafuka kuthiwa eyinxese bafinxosa kusho ukuthi umuntu besedakiwe kusho ukuthi i-challenge ke ukuthi sikuyeke sotshwala kodwa manje fanele ubiyeke ngoba yikho into yenzayo right ake sikeni ukuziba izinkinga ezikhona phakathi kwamadodakazi kanye nakubamakoti ubufuna ukuthini lakhehla yabona le nkinga doc ephakathi komakoti emakhaya nodade wethu ilento lena kuthiwa ukuzitshela ngesingesi bathi pride okay bobabili banaliyanto le bobabili bameka nje bameka ubani uganile kanti la umakoti laba bagani ngani laba ilento abayiyo laba bagani ngani laba angibazi ukuthi fusa ngeke hayibo ngoba lona uganile la ekhaya lo gani nani laba bagani nawe gana phela hamba phela ukhonkotho emzini wakhe lo gane khona manje umakoti akanayi pride u-exercise ilungelo lakhe edikazini ekhaya hayi ekhaya emzini wakhe ulishiyile ikhaya lo lakhe umuzi wakhe la wakhela ngoba buza ukuthi uma sibanibane umzi wakhe ukuphi mase basho ukuthi usehlabeni futhi wagana ehlabeni laba bafika amadikazi lawana ahlupha abaganile laba umakoti akanaba banile nje ukuthi cha nje simile ekhaya labo amadikazi ya umuntu
Ngoba phela bazohlupha mekuthiwa Mawuthiwa laba bazohlupha. bazohlupha. Amadoda akazingane ezifunda isikole. Yeah. Ayamnandi namadikazi. Lena ndomuzo kunjunja. Nizuma. Liphethe umpete, lihleze lifake ithathi lokuvela njalo belihamba. Liyafunda. Ngoba aliqedi. Uhlakanela ngombilo, lithi ukuphi athi hayi ngiselangeni Lenza into eliyithandayo kubo. hey kodwa into enhle sekuya Ubulala kwindaba ifethe ngake yababakhe. Wenza into eliyithandayo kubo. hey kodwa izuba lento okusho ukuthi ukuzithwala kwamadodakazi Ukuzithwala nje leyanto lana ukuzithwala nokusebenzisa ke ukuthi njengoba besebenzisa uqala nje bathi isekhaya. Bathi isekhaya. okay Ngeke ufike uzoshayela umthetho usifica ekhaya. Bayakhohlwa ukuthi uma umuntu esifazane nje fanele udlule okay ukuze uzovula ispace khona nizohlala ngokuzwana. okay Awukho umuzi ozokwazi ukuthi wakhiwe idikazi. uyazi umuzi onamantombazana odwa ubuseke ekhaya awazwani uyazi ngisho abafana bazwana Abafana bebodwa bayizwana abafana lento ukuthi hayi bazoqhaqha amakoda ayikho lona noma sebengani bayizwana basebenzela abantu nje. hayi yangithi phela besiganiwe unokaniwe nami esiganiwe uyasebenza wena mina ngibheka impahla la ngibheke nomkakho ngibhekile nje la ekhaya Ubheka yonke into yini manje izosiqhatha ayikho. Ubani ozotshena omunye? ngoba phela noma khona umuntu ongenayo la endlini ngizokutshela ngoba ngiyamsaba mase sithi hey bafo kumbheka usibanibani akezi kahle ngoba phela nami ngibhekile lapha yana Imina obhekile uyazi ke bafu. manje singaxabana kanjani Hayibo. ngoba phela inkomo mekhona inkomo ethi umakoti ayibuyanga mina ngifonela wena ayiwe bafo ubhela phela sibayini uthi umakoti ithi khona inkomo engabuyanga ayibheke kuze Phela akuthi uzoyithola nina kazi la. ngoba uma ufika nje ubafo ufika vula ingubo athi ngizobheka inkomo Kuthe ubhuda ngibheka inkomo. Ngithe mina manje ngizoyibheka ekseni. Wathi izoboshwa. kodwa manje Kuzothi kunephoyisa lizacishe libophe. kodwa nje ufuna uqala fika bheka inkomo le imefika nje fika mbula ingubo Abheka inkomo Vele sekhaya. kususa ingane lelele leduze kwakhe ilaliswe lapha phansi Ithole. ingane lelele lapha isuswe lempedeni idlalele lapha phansi abheka inkomo Aqede. agqoka amadlatha angene ijikjola ke manje Ayofuna inkomo. usawufuna inkomo manje. Hayi ngeke. uyayifuna uqala wayibheka Ngoba manje uzothi ubhuti wakho uyakufonela u1 ebusuku. Uthe wena bomtshenile ukuthi inkomo ayikho. akasho uthamba uyifuna uthamba uyibheke Wathi esuka wayeka wangakuphendula. Uzothi ngo1 uthi bafuthe inkomo ayihamba oyibheka. uyoyibheka ke manje Isekuyindla amabethe yila uthi umuntu uhamba uphathe isambulela uphathela amabethe isambulela ngendlela netha ngayo. ufunekayo umuvuka straight hamba uyibheke Hamba uyibheke uyiqede. ekseni umusu usuyofuna Hamba ufuna inkomo. Niyaxabana kanjani lapho? Hayi ngeke ubone ngihlala kahle kabi lapho. Hayi ngiyayibuka lento le ngoba iqhathile imindeni eminingi namhlanje insizwe ezincane ezinomakoti emadolobheni ngenxa ukuthi amadodakazi ayiliyanto leyo. And into embi umama ungakona. Umama ufika bengakuwona. Hayibo mina ngiyazi liyanto liyana. Umama ungakulabantu laba basazobangela inyelanga bahambe kodwa ungakubona. Egcineni usesele nalomuntu oyekade engamfuni. Abafowethu nje bahleli nabafazi babo ematohweni. Hayi kwabethanga. Izindlu ziyawe emuva ikhishi selizelawo indlu yabo yokulala seyiwile bahleli la ngoba manje nali ibhokole ekhaya uma udade wenu. Akafuni lutho. Uhlakene kanje noma wakhe. Abafuni lutho. Into embike manje odadweni even ingane oyizala bathi ayizalwa wena vese. Basho njalo. Bathi azizalwa wena. Wena uyazi ukuthi lengane zikabani. Wena inivume yonke into engiyisho nje. Yena wena yini manje uvume yonke into engiyisho. Kodwa ubhema ibhenzina nje nawe. Hayi inzina. Ungenza ukuthi yonke into engiyisho imbeva. Uyazi nawe uma unengane odwa umfana. Kusuke ngone ingane yakho le. Cishe ngathi usho wena razi anxese bafakisho kodwa ngempela unengane yodwa wena unengane yodwa ifana neziphi ingane zakho
noma ngabe intombazana mayiyodwa yini iyo ibe yakho eyodwa ibe seneyodwa yindaba ibe yodwa entombini uyazi ukuthi doc izingane azifani funa ingane zifane zodwa hayi nawe kuthiwa uyazi ezikabani le ngane uzibona ukufana kanjani uyazibo yabo zifana zodwa ingane zakhe mama iyodwa ifana noba akuyona yakho hayi keke yona nje yakho zama isibili uzoyizama phi le ngane ugogo uyazi yaba akuthi nje akafuna ukonela umuzwa ngoba into ebali bebefunena nje ugogo enenkinga yeshukela ufuna umuntu ozomphekela uyayazi ngani uJakaba nokuyabonakala uthe ugogo nje ebuke amazwana inyathelo nje eziko wathi akuyona le ekhaya useqedile yena akasafuna ukwazi ukuthi amazwana hayi ebusweni amazwana yasho ingena ngamazwana eqala iphumi answer amazwana ayikahlali phansi hayi ebusweni enzwaneni amazwana nje ingane yakhe namazwana kuhlala nemngqandaziko ebese namazwana ayikho ingane ekhaya namazwana agibelene amazwana ufokhona hayibo kahle yabona nje ngempela razo uma unengane eyodwa akuyona ingane yakho lo ngane leyo ingane oyikhulisayo iphe esibili cha ifana neyiphi fana zifane zodwa hayi kuthiwa zifana lengane zandawonye-ke lezi hawu nawo wakubo wawezandawo mama eyodwa ifaniswa noba uyazi ngelinye ilanga uyibona ifana nabanye abantu ongabaza uthi mhlalweni awunabandawonye nokuthiwa hayi lo akuyena wasekhaya lo useshilo kodwa ziyafana awuseshilo uthe nifana nonke usuzoshintsha uvese umngakho usonto epostoli ngane lezi bagude sicathulwe ngibathanda kubhika badakwa beshumayela postoli badakwa beshumayela amasuti namateku amasuti amateku bayezwana bonke abapostoli bakazi ukufaka iAdidas neNike as long uyiteku bagudi la ayi banemba la usho banamanga ayi ngeke kodwa ngiyabathanda iBlack Label bayishaya ngempela uyazi lo muntu kubhiza ngale weblocks ubeke 2 court ayi ngeke iniphi la kuyena hayi ngeke laba bantu abayischeme sotshwala esontweni kodwa ngiyabathanda mina ba right ayi yabo sebefaka abateka angefa iNike neAdidas ungathi uGeorge awalika Khahla ake singene kulandela uthi bafo njengoba uzalelwe ekhaya futhi nawe usunezingane zabafana la ekhaya uzothina uma zimitha lengane zakho zabafana la ekhaya kungenzeka yini ingane yakho yomfana njengoba ina 13 isalela u3 uthi imithise legcikeni u3 years ina 13 angithi ina 13 ilangile ena 7 lena 7 ilangile ona 2 years la egcekeni njengoba umzi omkhulu angaka nje unekhishi lakho pheka kulona lapha yana umuzi vese mkhulu lena ngenxa ukuthi u3 room leyo mfanisa usayina laswa lapha nezinye ingane lezi zabantu bazalala sodwa la ulala kungenza yini lo mfana egcine imithi isile egcekeni zonke lengane zithi kagogo la ikakhokho zonke lengane lihleli ndawonye zithi kagogo la labantu bazalohlena nabafana abazala bakho ngomzala ngithi sebezele ingane le ngane lezi einganeni zakho zithini zihleli la uziqambile uDovo Smosi ekhabo ma wakho uNovo Smosi ekhabo ma uqambile la uDovo Smosi bazovusa futhi kodwa la ekhabo ma wakho yabona ngikhumbula kwaku 19 ngagcineni eNanda ngicabanga ukuthi kwaku 1980 ngoba ngo87 kwakwenzeka ukuthi 88 kwashona umkhulu cathi kwaku 86 85 lapho nje la engiyakhona ubaba uthi uyakumzala bakhe labo umzala sebene wangibuza omunye wentombazana wathi wedumsana thina sihlobene ngani nawe ebuza kuwena wena uvakashele kubo kagcina angiphindanga nje angiphindanga isho khona ngoba lento ukuthi usekhabo ma wakho usuze waba nekhishi uhaba noVusumuzi la
wabaqamba abafana unenhlanhla zala abafana bonke bawu5 udadewenu ngala umzala wakho unamantombazana wodwa naye nangale kwaloko nje ingane zala ekhaya uma ivakashile kusho ukuthi ufuna singavakashi ngane zamantombazana wena ubeka amankentshane la eseyizala ekhaya ke manje zizoya kanjani lapha naka amankentshane wena isekhabo ma wakho vele la kodwa sowunengane nawe azisahlobene nalezangane asahlobene kodwa kuhlalwe ndawonye okusho ukuthi uma uwumfana kuyadinga ukuthi usane nje amacala kababa kho ubhekane nawo wahlawulo wenza qondana nento eqondene nawe njengoba nje wathi wena umfana wazibona ukuthi umfana qondana nomfana nje bakuphume ngale nje ukuthi kuze kufike inkinga ngoba ngempela sithola abantu benethezekile kulento esekhabo ma anethezeke kakhulu bafudumele nje kakhulu kumnandi abantu abadala bayabona sebahluleka wena ukutshena ngoba kade bakutshena ngoba sebakutshena uzotshela ukuthi ubaba akafuni ukukuthatha la ekhaya hawu kokuzongithatha ngoba uyamazi akasebenzi yena uyasebenza kodwa uhluleka ukuthi athatha amandla kayise ukuze kuqonde into zakhe uma lumusha into yodwa uthi mshana khipha imbuzi ngikhiphe nengane zakho uthi imbuzi uthi ngikhiphe nengane zakho cabanga uyakuzwela uyabona malume ukuthi ingane zakho dadethu aziphephile la nezakhe uyazi into embi kula ingane esizalayo indlela igazi lishesha ngayo even bona odadewethu banginodadewethu omncane kangaka nje angaphela induku kulabafana hayibo amatamati awadlali amaqanda ayingeke phela engisho ukuthi okusho ukuthi uma umfana ngempela ihlazo waba bakho lithathe ulungise ukuze kuzolunga yonke ngoba uma lume sethi imshana khipha imbuzi khiphe nalengane zakho abakhuluma ukuthi usuwakhile wena wazi wakhe u3 bedroom nge-tiles akukhulunywa lo hayi lonto ayikhuluma cha phela lizosala ingane ingane siningi umuzi la ekhaya ziningi futhi ingane la ekhaya wena uma uphume uyawushiya umuzi kodwa athi uthi mawuyiqeda nje ukuyifaka i-tiles athi mshana ngizokukhipha ngembuzo yodwa nezingane zakho uthi kuzophuma ngephi ke manje qeda kwakhe kodwa phela nje ngithi khishi bayancoma ukuthi ayilenze kahle khishi imshana uleze uyabona umusi usuwakha kofuzo wakhe kanje kodwa uqeda uyakha kuthiwa kodwa amasusu wakhe umusi wakhe yabona yabona le uyenze ngathi impudlwana kodwa umusi wakha nje emzini wakho yabona ke unesandla kodwa ngesikhathi kade uqala uthi uyakha bashonga ukuthi umusi wakha lapho ngoba wakhe indlu yakho yokulala hayi umuzi ya kehle ngilakhile ivovo ihlambo lasolwandle konke lokhu wena uthi ngeke kukusiza uthini bantu doc ngifike ngabanikeza ivovo ngabanika kanje okay ngabanikeza amagwebu asolwandle ngiyabona ngabanikeza akukho nje nokukodwa lapho nje okukusizile wena kulezi zinto nje zonke bengikunikeza zona akukho wena okukusizile shuthi wena usizakala wena oshuthi unomuntu ongakuthathi kushuthi uyangabaza kokubili ethi hayi noma ngikunikile ivovo ngakunikeza ihlambo lasolwandle konke akukusiza noma ukazi ukuthatha angiyadideka ukuthi angikuthathe kodwa manje mangasasebenza ngenze njani unkosikazi uyabuza ukuthi nanokuyihlambo baba uyakusaba bese ethi yabo nje ngancama ngihlupheke mina bese ethi uqinisile awuthana unkosikazi athathe ithawula albhince ahambo gawula intingo kude awele imfule emibili gawula intingo kude abuye nothingo lodwa lapha kamuntu olalehleka eliqinele lahlathi awena ukwenze lodwa phansi koqolo lesihlathu ngeke uzusho ukuthi awuyapi la uzothi inkuni zazingekho la ethi bungalithola lapho godo lingaka olingaka nje akutshele futhi athi ngilithole ngaphansi koqolo lesithathu bungalithola lapho umuntu uthi uyamuzwa unokilux leka asigeza ayikilux ngoba sigeza ngesunlight kodwa bange kuyibuza futhi nalento esunlight phela ngoba nawe uyithenganga kodwa uyezwa manje ukuthi lokhosikazina uthwele ugodo usuyakhumbula uhambe efaka ibovu yalikho ibovu kunokilux kodwa uthwele ugodo lolodwa uyayisaba wena lezi zinto ushilo wathi ngayi ngancama ngihlupheke
ushilo nje sekuyahlushe kwake manje sengitheza phansi koqolo lesithathu ushilo wathi ncamba sihlupheke la ekhaya nami ngiyahlupheka ke manje uthi uyambuza ukuthi awuma uhamba ufaka ibovu nje wabuyela ngasekho athi baba uswazi ngebovu usuyalifaka noma uqonya abafazi abafaka amabovu bese naphulela induku kuwena wekusuke phulela induku ukuthi noma usuqonya abafazi abafaka amabovu uthe uncamba ukuhlupheka wena wamtshena futhi wathi uyabona nje lezi zinto lezi hayi ncamba ukuhlupheka mina hayi ncamba ukuhlupheka ucabanga ukuthi uzothi hayi futhi uzosho athi akulungile sifele sihlupheke usekubonile la usayenza lento hayi usekubonile uyazi lento yakho ukuthembela empepheni kunzima ukuhle ukuthi unikwe lento ufuna ukuthini kubantu abantu abaningi uthola ukuthi bathembela ekutheni izinto zabo zonke zizolungiswa impepho ba umndeni onabantu abangaphezulu kwa100 kukhulunywa ngamakhehla wodwa bonke bacela kuleli khehla bonke bangaphezulu kwa100 ufuna izinto zakhe zilunge ufuna ukushintsha impilo yakhe bonke kodwa bakhuluma ngomuntu oyedwa wonke umuntu uthi udlo umuntu uzophendula ababayini uNkulunkulu noma iNC hayi phela iNC inkinga iNC yenze noma engathola ithuba lokushaya indlwabe kanikana lodwa babona ukuthi ayibo nabantu sibanike ya lapha yana babudoki impepho siyavuma into ehlangene nedlozi nokucela izinto ezinye kodwa nje akubuyele eceleni masibunta awuthathe lento into engasihlanganisa nalezi zinto ngoba ufuna impilo lapho ngiseka add nje something impepho inkinga yayo ayishiso noma bayekhaya okushuthwe noma njalo uma uthembele empepheni ufuna njalo udlule kubamncane umcela ukuthi azokushisela uzobuza indaba ndodana uthi lapha egoli kunzima mase thaya ubamba okuyixogwana awunayo imali exogo athi umthinte bese kukhona ukubamba mase thaya wena kuma mncane wakho imali athi senathenga enza amadombolo amabili okushuthi uma lo uthi bamncane uthi bano 500 kini uthi usayikhuluma lento yababakho umthengele iBP athi umtshela wemncane wakho angibambele iBP kulo mali ubothi kushuthi imali efunekayo la mengizoshiswa lepha ufuna ngibe no 6700 7 ayikakashiswa kusaxoxa kusaxoxa kodwa sekuyinyanga esithathu phela kuxoxa ngeke phela usene kushiswe awukade sekuyisithathu amadombola kushuthi la uma lapha ufuna ukhamba la khona lo khona ufuna kuvutshelwa ufuna kudidwe phela bese azokucelela ukuthi izinto zakhe zihambe kahle kuyaza kucelela ezakhe inganza ke singasebenzi ushuthi umuntu mengathatha lo msebenzi khonto ngenzeka thatha lento into engakuhlanganisi nalezi zinto lezi empepho neyo edlozi thatha lento ukwazi ukuthi ulungise izinto zakho kushesha ngoba umuntu uzoya lapha nonke niyakhona niyacela ningaphezulu kwa100 ungaya lapha yana empepheni uma uyozicelela impilo okay usungakucela ke nokudla kodwa iba nayo indlela nje kanendoda ezokwazi ukuthatha kubeke uyazi wena othi ufuna ukuwina izinto zokugembula ngaphandle kwelotho indaba uthi ngaphandle kwelotho pheka lento nekhanda lika Lamthuthu uphuze isobho layo kuphela ungalidli ikhanda uthini kubantu oyichaze why ilotho isusa ilotho waphela abantu bonke bathi hey uzomona nami uthola lotho ngithi mina ngisho igxolo lelotho akaze ngilibone ehlathini ukuthi lesihlahla lesi iselotho lesi hayi mina ngikhulela emakhaya ngidla inxaka wakayidla inxaka emanzi keda kunetha boyibonile mina kade sa right wathi uzodlula ngayo ayivele lishayo indaba engasuthisi iyalambisa phela inxaka noma ungadla imagi ikona le leyo thuma ke ifake emlomeni amazi ayahluka yabona lethi iminwe le ihlangana manje ibakiyazi yami inxaka enye into inxaka beke yanethwa khohla hayi mayike yanethwa uyabona mayike yanethwa ufika izivuthulukele esihlahleni kaliso sikhathi yimbi awuyicabangi nje uthine kuzoyithola yawumile liyashisa ilanga uyibona ungabatshela abafana nansi nxa usena uqhontsha kathi uyochama uthi uyayinyathela uthi uyayithatha usenyathela amasimba umuntu uboshe wathi wamboza kancane
Wanyathela ngamazwane. Abije yonke. washiblika wabambelela ngayo awuyiki ubambelela ngayo ngitho yawo othi yabheka kahle kahle kunamagqamuza kangakanani bozo sositholile kahle kahle isihlahla ngeke uzobatshela sozobatshena ke manje Uzowatshela. aseyaphetha phela manje nasuzabatshela hey nazi nxaka hayi kodwa phela wawungayidle ekhethekile iyahlukana Manje wenza njani kwaphela uhamba ngenyawo. Wanyethela basimba viva laphezulu emazwaneni. Uthi wasula la utshani lapha ubone behlakazeka bonke sisewethu. Kufuna ukuthi uphinde emuva. uthatha into ulifake etshanini ukuthi ngabazwana Kodwa sikenzeki. Awenze kulutho. awuyiphethe inxaka ugcina amasiba ngaphansi kwenyawo Abafana buhamba la uyakubona uanti usuyabuya athi maye nange buya. nangu Bakuplalela indaba abazokuthuma kuyona. Bebe bese bekudinga. Bakuplalela indaba abazokuthuma kuyona. ayimonga idlanga inxaka ingeke Ya, yilento ukuthi abantu bazali banqamle. Ake sibuyele uthi lento iphekwa nekhanda le. iphekwa nekhanda lenkukhu lala mthuthu kodwa ungenza kanje ungahamba esitolo ufike uthenga amakhanda ungazi ukuthi uzothenga inkukhu unqume namakhanda Okay. ungahamba nje uyothenga nje inhloko zodwa zala mthuthu uma ubuya nazo le nhloko ufike usipheke ufake nje amanzi kahle usipheke bese ufaka le lekhuba lonke kubileke Fa ukhumalo. angangena kanjani ukhumalo ebhodweni Kamele ngokuthi ngicabanga indaba kakhumalo. thoba mfeke ukhumalo lapha Uyawazi ukuthi one owning, yazi owning le shell theme kanje. ngilokho nyane iCapot ilo Kwesikhathi kwe cup product kwi owning. Uyazi lo muntu lo belishisa ngempela khona umuzo le owning so khona umuzo lo vrandana lo vranda omncane uthi umuvula unganetho. ngiyabona Yeah. Yiphi indawo ephole kamnandi ene owning lengenayo. ephole kamnandi Melishisa nje ilanga. Uthatha isitulo sibe lapha ku owning. Ngeke usibeke. Hey nabantu abazana namthanda imfana nejwabu. amthanda Uphethe owning phela. Iqale klaphe yona mfana. Uthi yena uzongichamisa. isihliki lesi Hayi ngeke. ayo Ufundiswa ngempela ufaka ukhololo. yemfundisi ke lo Amfundiswa ngempela ufaka ukhololo. yeah Hayi ngeke bamthanda kakhulu umfundisi nokhololo. hayi bamthanda kakhulu Yilabo ababona ngempela ukuthi ile nto baqala umfundisi. usho ukuthi upholoneka lo bawugcobele Hey uyabona le nto leyana ngeke. Uthi sheshe umchamizi. hey kusho ukuthi le nto ayibamba idonze ngehlelengi Hayibo. idaqa Axuphe ngayo. Yayibayizana. Ioningi la ngeke. bathi teshisa na yekubana yakubiliswa amanzi Yazi ubona nje obasile KZN ubamba into abazana eXhosa. Yo isoze yakiyeka yo ithi umsebenzi ndufumele. izukiphethi ixupha kalokhu Hayi ioningi ihleli phansi kwekhabhothi lapha. Ayifuni lutho. ayibona lutho zosendela Uthi hayi manje nginokholo ithi ayo kahle ungigezela wena ngathi ungakityu. ngoba kahle kahle utho ungavi kuyitshuyitshela Ngicela ukuthi ngikholona. ucima sothi nakholona ngoba uNkulunkulu wengeke ayenze le nto engayidingi Hayi kodwa ngeke bayithanda kakhulu labantu ngeke. hayi le nto leyana ngeke Hayi bayaguga baba. isihlelenge silenge kanje athi yo ndufumene Ndufumani? yo ndufumene ndo wehla ngepasini Ndeke basi. Hayi nje lokho kuba bathi bayithi ufumene umsebenzi. Uthi ke ufumene ukholona. Ufumene ukholona. utuxupha Kahle akubuye la ngifuna usichazele lo muthi thatha amakhande enkukhu. uthatha amakhanda enkukhu uwabilise walamthuthu asikusho lokho abile bese ufaka leli khubalo ke Okay. kubile ebese la into edingakala la wena ufunakala uphuze isobho awathatha amakhanda lawo walahle Okay. uphuze isobho engithi lifakile leli khubalo uphuze isobho Into ebalekela la isobho. isobho nento esiyidinga la kulamakhanda lamthuthu engithi ulamthuthu omhlophe
uyazi abantu uma uhajela ugesi uthi yavuka ebusuku ugesi awukho kanti ibantshontshe ikhebula la kwabantshontshe nje kwakho kuphela uma uthi yo reporter sekufuneka uthi uqale uyovula icala police station uthole i-case number musu kuye ne-case number kagesi then sekunecala semthetho then sebengafika bezokufakela ke ikhebula into sengisela ngayicela mina kumkolo kulakhe ngiyami sengithe abangine case number nami just ngibe nayo kungonakele lutho i-case number phela ngithi uzongifuadela ngibe nawo nami yeah kuze uthi meke ukuthi nje uba intshontsho ke bese ngithi nansi case number uya i-case number ungayi khona abasho ukuthi i-case number kabani bafuna i-case number hayi ukuthi kabani unatshela lokho mina ngoba no Raf sengubhalisile yeah just in case ngishayiswa imoto ulindele sebeke bafona bathi babuzoma akakenze kulutho ngithi nayi yangaza akakenze kulutho konje uzothi ukhuluma nabantu bathi hayi wawubhalisa uRaf la sengubhalisile sekenzela bese ukhohliwe senkohle lo Raf vele wabhalisa uRaf abhalisa uRaf babuza umgaqo athi lela eThekwini yeah phela ngihamba kulele eThekwini abasho ukuthi omuphi bathi yini phela umgaqo esishintshile kodwa nje imigaqo ilele eThekwini shintsha amagama uthi imigaqo ngathi bhalani lokuthi imigaqo nje Durban Road nje Durban Road yona nami ngihlala khona ngizolimelela khona kubhalisile kumgaqo ke ku right sengiyazi ke bhalisile umgaqo sengiyazi ukuthi okay yonke into engiyenza nge right kade ngifuna ukusho ukuthi ngirecordile ke manje yeah ngiphi album ngifuna kudlalela mhlawumbe uline owodwa wengoma awuyidlale dog shaphela unyawo phansi mina awizwa nje lo msini ngizwayo lo shaphela irecord ngenhliziyo awuzwa nje ayikho ngomcabanga emnandi wena urecord ngenhliziyo uyacula manje ayikho ngomcabanga emnandi nje manje ushaya phansi konyawo ngithi shaya lokushaya phela ngithi kanje yezwa kanti uba noculayo ngenhliziyo mina nawulalela inhliziyo ukuthi ngizoyazi ngani ukuthi ile ngoma ile ngicabanga yayize wena ecabanga iyona ke uyona ngirecordile tena ke ngihambisele i-CD eradweni bayifaka bathi blank ngathi ayikho blank lalela kahle wayilalela ngathi mina ucabanga ngani ayikho ingoma ecaba wathi khona ngathi mina shapa kwi-studio lesikhathi zokusona ngathi mina shapa zonyawo washapa ngathi yayizwa wena lokushaka nje le ngoma nje ecabangayo iyona ke le angithi njengoba ngithi nje izohambisana nalento engiyicabangayo ubayindathi wagcina sethi wathi icula phela Zulu ngithi mina njengoba ushaya nje iyona bonke kushaye phela ungezwa lutho inhliziyo phela iyasho ngithi lena nje ucabangayo ngirecordile bathi hayi Zulu nesikhathi sokudlala kibale dilahla kasi nami ngiyilahla ngeke bakwazi ukuyizwa hele yakho ngeke ufuna ukuyidlala uzoyidlala ngoba unayo wena umuso ucabanga ke le ngoma le ehambisana nalesitembu sakho wena uzocabanga ukuthi nje uma iculele bazoyithenga into engiyithanda ngayo awukwazi ukuyikopisha yazi le ngoma awukwazi ukuyikopisha ingaphakathi kuwena ikuwena oyikopisha imnandi futhi awuyikopisha ngoba ngeke ushaye la kungemnandi yabona njengoba ushaya la obviously ingoma seyiyacula wathi nje isikhona izoba nama Metro Awards bangimemile ukuthi abangibhalanga lapha kanti bekudinga abakubhala hayi bethe angikho ngoba verse album yami ilokhu i-silence ngeke bangibhale uyazi ukuthi doki le ngoma ngoba abafuni ngize bathi angingeze ngoba verse ngizoba ngikhona ngenhliziyo le ngoma ngendlela emnandi ngayo ikale ndlela embi ngayo kuya ngokuthi wena uyabhimba kodwa Zuma la ngithi uyayizwa ukuthi
Kuno la ngibhimba khona. Kukhona la hey ngeke lekho le noma yifi Kukhona la ngathi ngiyabhimba. uzobuza ukuthi into maskandi noma ilento ecabangayo. ilento eyiyona kuwena Wena nje ucabanga maskandi. Yona, njengoba uthi ngiyabhimba nje yona kusho ukuthi sizwile. base ngithi ivale uzoyivala wena Iniko omunye. Ayizwe. Athule ububuzo ucabangani. Yini ingoma ecabangayo? athi khona ayiyona ngidlaleke loyicabanga yona loyifunayo I right kakhulu. right Hayi ngeke leyani right. ayintontsheki akekho nomuntu othatha ama beats kuyona Hayi iqondile nje bayikhiphile nje studio bayilahle bathi ngimosha isikhathi mina ngathi mina noma ungayilahla akekho ozoyidlala. Into ongakwazi ayina scratch ayina lutho ayina scratch ayina lutho wena uyifaka nje radioweni musu ushaya phansi unyaka lokuthi izodlala yayizwa ilalela yayizwa ngiyayizwa iyona ke ngiyayizwa iyona le iyona mayikhiphe phela iyeke idlala ngoba vese ayubanga umsila ngidlale ngasezilutho olunye izona uyikhalela nje ukuthi ngiyeke ucabanga ngidlala ingoma zakho ingakho nekuma metro wathi bangimemile kodwa bangangibhala lapha bathi angingeze ngizoba ngikhona ngenhliziyo ngathi khamba phambili ku right lokho ngoba manje ngiyayidlala manje sengiyeke ukwenza icabanga into zami ngidlala ingoma yakho kodwa le ngoma engathi uyidlala mangikubona noma ngicabanga amekhona ingoma oyicabanga iyona mokhona ingoma noyicabangayo iyona kusuke kuyiyona usumuntu mhlawumbe ufuna ukuyizwa loud usongafaka iCD ke kodwa nje ufuna nje iyona kodwa iyona iyayizwa iyasebenza le ngoma mkhulu ake singene la uthi abantu abeke utshwala wesithengele ntshwala utshwala angithengeli phela utshwala doke cha ukuthi bazasuke bathi ngiyabalawula angazi uthi asiye kutshwala uyasilawula phela ngisho njalo uyazi utshwala indlela obaleke ngayo ngangitshela omunye ngithi mina wena ungayitshela ukuthi hayibo sathi saxabana nomunye usesesizwana naye ngikhuluma nawe uthi right bathi ngisilima wena yini manje ku left nje mina sukhumbula ama ex akho manje uthi u right ubiza mina ngo right ubuzazi ukuthi u left wena ku left mina kushuthi uyicabanga nge ex yakhe hayi ngenisiphuphuko noma mina phela mina ngu right akathi kwenzeka yabona ke la le utshwala into engiyithanda ngayo ngitshela ukuthi mina ngigwala ngithi mina ngenigwala nguzuma nginesibindi mina esiyisimanga mabhenda gamente nginesibindi esiyisimanga akekho umuntu wesilisa kuthiwa ngiyamsaba mina no yedwa hayi ngeke mkhulu ngeke mina yekho insizwe ngamaphambi kwami usho kanje nto ngiyakutshela bebe yabona nje mina ngifuna umuntu okuthiwa uyasatshwa lo sevele nje ngilethela kumina nimfakoza nkosi izandleni senyawo nimlase phansi ngikanzana ngamthuka phambi kwenu mina afakoza nkosi futhi mfakeni uzakuthi nimlase phansi ufike nginithukele phambi kwakhe ngeke enze lutho ufakoza nkosi uzokwenza kodwa nibe ningasuki phela ozongilimaza Izobaqaqoza nkosi bese ngisukile. Ngimesabi noma ngathi noma mfoyini ngisabe mina kunendaba. Hayi kunendaba nalonto mina. Hawu usabe enye indoda ukuthi nimfakoza ngoza kusho lutho lo. Faka noza nkosi lo muntu ezandleni nasenyaweni. Nimbothe phela ukuthi uzongishaya. Nimbothe ebusweni ngimthuke nje mina ngimthuke nje. Esiloko engazithukwe yimina phela. Akekho kodwa umuntu omsabayo. Hayi akekho umuntu omsabayo mina. Hayi akekho. As long nje ezofakoza nkosi. Fakoza nkosi mase bemboze ebusweni befaka into eyisake bese ngimthuke nje phambi kwakhe. Ngimtshela ngeke ungenze fuck all wena. Ngimtshela. Inyazo leke izothi ngiqaqele. Kodwa kwesa. Akekho no yedwa umuntu omsabayo emhlabeni. Ngeke. Mina sengayibona into yokugwala ngathi mina ngeke sodlala abanye abantu. Kufuna ube indoda uyimele into yakho. Uyimele. Mina ngiyayimela into yami ngiyimela nje into yami as long ngazi ukuthi nje lo muntu lo ingozi usesusiwe ngiqonda ngqo la de usho nenyoka uyisabi hayi ayinyoka yini inyoka awu usashila inhlwathi hayi indaba yomsebenzi la dona yabo nje benzofika umuntu eseyibulela shisa lento le nangafika ngimela ade ikhona emna nesibindi lesesiyimbi uthi akayisabi
kodwa bengafase ningule nishise nje nishisi kabi khona ngingafika ngibe la deacon ngithi iphi engisho ukuthi ingakho utshwala ngeke ngibiyeke yeah asikhulume la utshwaleni uthini kubantu ngiyiphethe induku yokuthi uma ufuna nje ukuye kutshwala ngitheke ngoba isiqala iwinter manje iwinter kuyabanda abaphuzi utshwala abaphuzi vele ke manje vele bayabusaba ngoba vele kuyabanda njengoba kubanda I chance leyo ukuthi bavele basale sebeyuyeka nje utshwala umuntu benenkinga ekhaya nendihlobo sakhe siphuza utshwala uthini ngaba isihlobo ngabe ubhuti umuntu wasekhaya kodwa senifuna ukumyekisa utshwala thintana ubaba uMavuso noma ngabe utshwala makuyinto nje noma ngabe insango lento nje emikhubaza lemkhubaza ingqondo thinta ubaba uMavuso sizomenzela lento uma kuukuthi niyambona ukuthi akafuni sizomena seniyafuna ngoba nibheka isema sekusona yena angasiboni sakwazi ukuthi simenzele yena uzabona engasayifuni yonke lento engasayenzi futhi Baba Dotela baba sesibojabule namhlanje besinobaba uMavuso uphethe uthi stop drinking sibonga kakhulu support ebenisinika yona siyacela bakithi nithenge ialbum yami ngikhiphile ngipha ikhona nje album iyatholakala ngena nenkundla zokuxhumana nithi nje silent album uyizwe ukuthi isha kanjani le ngoma oyicabanga yiyona yazi manje ngidlala yona just siyabonga kakhulu baba Dotela goodbye